Ubukiseka noMathembu hambe emhlabeni ngesandla somuntu engenacala. Uthi nimbona nje nonke le ndawo phansi ufela impumelelo yakhe nemizamo yakhe engazoneni kubani. Uthi ngathi abantu abamnyama siyahluleka ukuvuma ukuthi umuntu uyazivuka njalo uma sibona omunye umuntu ephumelela. Impela kunemfihlo esiyifihlile thina nje emnyama, impela ngiqinisile. Ngike ngathi uma ngihambe esigangeni umoya wami udukile futhi ukhathazekile. Ngike ngadibana nabanye abantwana bebuya bejahile futhi bekhathazekile. Ngike ngababuza ngathi bantwana nje kangaki ilanga lishonile. Baye bangiphendula bathi ngiyambonga uJehova ukuthi angabe impumelelo mhlawumbe uyaduma kumele ize kuthini. Kwazi bani? Naye mbonga sibone ikhadi yasekhansela mhlawumbe ayibone indlela eza ngakuthini. Impela kunemfihlo esiyifihlile thina nje emnyama, impela ngiqinisile. Bathe abantwana bebephathele kwaqhamuka omunye umama ephethe intambo eyilengisile. Ngike ngambuza ngathi mama iphathele intambo ilangashonile. Uyangiphendula wathi ngiyambonga uJehova ukuthi ngicela usuke endleleni ngoba nawe uyangiphazamisa. Ngike ngambuza ngathi kwenze njani mama? Uyangiphendula wathi mina mbongi kade kubaleke ngane ngathi uqala basizama impilo amakene bathela amanzi amnyama bese siyasitshela. Impela kunemfihlo esiyifihlile thina nje emnyama, impela ngiqinisile. Umfundisi engibize ebandleni esontweni uthi mfana wami lapha sinedolo sikhuleke. Sike sikhulume nomdala esinika impilo zokuphila kangcono empilweni. Uthi omunye mina awumangalisi umzimba balomhlaba. Sephele kuba impilo ezoba ngcono asingeke hlopho sizwa isikhala. Impela kunemfihlo esiyifihlile thina nje emnyama, impela ngiqinisile. Bengicela nani ningathuki mina ngelinye ilanga manibona iqiniso limbatha inzilo emnyama. Kwazise phela kade lashabalala kulo mhlaba selafana necosicos sengisho impica abadala. Impela thina kunemfihlo esiyifihlile thina nje emnyama, impela ngiqinisile. Imbongi yakomkholo ikhaya lenduduzo.